Njengoba ngishilo ke bazalwane ukuthi ngizokwenza i-presentation yami, kufanele ngabe ngiphethe iBhayibheli, kodwa ngizokwenza i-presentation yami njengomntwana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi whatever wisdom that I'll be sharing with you, it will be coming from the Bible, which is the book I read the most. Amen. Ngizocela ukufunda, abazalwane banginikeze ama subtopics, of which I'll be addressing the first one. Ngicela usisamhlabelelele mhlawumbe abazalwane bethu. Ngizokhuluma ngesihloko sami esithi self assessment in terms of choosing the career path. Sifunde izwi lenkosi, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Singafunda nge-TPT noma nge-Amplified. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Mawukuthi kude bazalwane, ngingafunda ngoba ngisiye nomshumayeli. Now if anyone is enfolded into Christ, he has become an entirely new person. All that is related to the old order has vanished. Behold, everything is fresh and new. Amen. Therefore, if anyone is in Christ, that is, a person has been grafted in, joined to him by faith in him as a savior. He is now a new creature. He has been reborn and renewed by the Holy Spirit. The old things, those are previous moral and spiritual conditions, have passed away. Behold, new things have come. There has been a spiritual awakening that brings a new life. Amen. So indaba ye career guidance okanye yoku choose the right career is so close and it's so spiritual. Now that I view it sengimdala, mhlawumbe nami ukube ngangimi kanje when I was maybe 16 years, 17 years, ngangiyodependa kwi-knowledge engiyoyithola kwi-internet and believe ukuthi leyo knowledge will help me to choose the right career path. But now that I am old, when I say I'm old, angisho ukuthi I'm older than anyone in this house. I mean in my own lane nangeminyakana yami emincane esengiphilile. Amen. I view it as something that is very spiritual. For you to be able to know the right career ekumele uyithole, you must first identify or know your identity first in Christ. Ukuthi njengoba usukuKristu, who are you and what is the purpose of God ngempilo yakho? So ke ngiyakhumbula ukuthi ngalesikhathi uBhutekuho engi-approacha ethi sakuzwe show ukhuluma nge-time management, every time I'm approached ukuthi ngiyenze i-presentation, ngoba ngiyigwala, I go to the Holy Spirit and ask ukuthi yiphi le ekufanele ngiyi-address in that particular place. So kakhulu okuhlalela enhliziyweni yami as I come here is the identity, ukuthi when you know your identity, it will be easy for you ukuthi uchoose the right career for yourself. It begins with self-knowledge, that is understanding and accepting who you really are, especially now that you are in Christ. Njengoba sifunda izwi lenkosi lithi now that you are in Christ, you are a new creation, which means whatever that you were told before that you thought you know about yourself doesn't matter much now. You need to start a new journey of discovering who you are in Christ. Amen. The identity and the perspective engizobe nami ngim-addressa from is that standpoint lokuthi I am addressing ama new creatures, I'm addressing abantwana bakaNkulunkulu. I won't be addressing you njengoba ngishilo ukuthi from any experience. I have been a teacher for almost 10 years. Ngaphuma lapho, ngenza okunye, ngenza okunye, ngenza okunye, but I won't be addressing you from that perspective. Amen. What does it imply ukuthi now that you are in Christ? It means you are in Christ, you are a new person, you have been reborn now by the Holy Spirit. UMoya Ongcwele reminded me ukuthi they kuyenzeka ukuthi kwifamily bathi, "We do not have a son." Like, I don't have a son, I have three daughters. But uthola ukuthi ubaba uba ne pressure yokuthi, "I want to have a son." And i-reason yakhe yokuthi ufuna ukuba neson, kusuke kukhona isizathu, kusuke kukhona i-pain point. One of the pain points obaba ababa nawo to have a son is the fact that usuke efuna ukupreserve isibongo, okanye usuke efuna ukuba nesure ukuthi i-inheritance yala ekhaya izothola umuntu right, because daughters will get married, benze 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 benze, so uyothatha ifa ahambe nalaye laphaya. So ke noMoya oNgcwele kanjalo, uma e-identifya umuntu ezonweni, e-decide ukuthi this particular youth person, this particular daughter or son must be born again, it's because kusuke kukhona i-purpose ekumele ayifulfill, kusuke kukhona i-vacancy ekufanele ukuthi ifulfillwe yileyo muntu. Kusho ukuthi noma ngabe kuthiwa itende lingama, kushunyayelwe kodwa kubuye nabantu abawu-10, it is because at that particular time i-vacancy in the spiritual realm okanye ngokwe-purpose kaMoya Engcwele isuke ifuna laba bantu abawu-10. I-duty yabo ukuthi sebefikile sibasize kanye nabo futhi bathi work out their salvation so that they discover ukuthi uNkulunkulu ubabizeleni. When I say uNkulunkulu ubabizeleni, angisho ukuthi, I'm not talking about the fivefold ministry, I'm not talking about ama gift according to Corinthians chapter 12. I am talking about the purpose of life. Amen. I am talking about the purpose of life because a God can bring a person from outside, amsindise, ambeke phakathi kwethu ukuthi simdisciple, ngoba uNkulunkulu ubonile ukuthi kunesidingo sokuthi kube khona a righteous president in South Africa. And that righteous president must be discipled in this house. Alibongwe igama leNkosi. So whenever I say uNkulunkulu mayekulanda usuke kulandela i-purpose, I'm not restricted to saying fivefold ministry okanye spiritual gifts, but I am saying ngokwe-purpose kaNkulunkulu. Kahle kahle, ukube besi well aligned, bekufanele ukuthi sonke ama careers esiwachuzayo siqale siwabuze eNkosini ukuthi, ngokwakho uNkulunkulu, ikuphi la owathi mawungidala wathi kufanele ngingene khona? Alibonge igama leNkosi. God said to me, so much of frustration that we have even in our careers, it is because of misalignment, pressures from home, growing up, sibatshela abantwana ukuthi, "Hey wena, indlela ocula kahle ngayo, ngifisa ukuthi ube umculi." So many things that influence, sigcine singakwazanga ukudiscover the ultimate purpose of God ngempilo yomuntu nomuntu. Omunye a-excel kwi-mathematics, abazali baze bayi-instill lento engqondweni yakho ukuthi wena udokotela, wena izibalo indlela oyishaya ngayo. That clouds umqondo womntwana, athi noma esesindisiwe akakwazi ukuthi mhlawumbe ikhona, there is this burning passion within umntwana, kodwa manje isifakwe ipressure ukuthi kuthiwa mina la ekhaya ngiwudokotela. Alibonga igama leNkosi. Kahle kahle, wonke umuntu must discover ukuthi iyini ipurpose kaNkulunkulu ngempilo yakhe. Ungaba ngisho umakhenika, uyabona ukuthi that looks like a very something so basic, kodwa ube umakhenika ogcotshiwe. Alibonga igama leNkosi. Ube umakhenika ekuthiwa mase ifike kuyena imoto kuthiwa azidlu, ngisho ngabe kuthiwa siyahlala u5 years. God foreknew you and ordained you to be that mechanic. Alibongwe igama lenkosi. Ube udokotela kodwa ungabi productive. Alibongwe, because you are misaligned by the pressures of this world and everything esikhulumayo. As you grow up, kune misalignment. I-degree ikhona, but i-anointing ne-purpose is not there. Alibongwe igama lenkosi. Ngishilo ngathi I'm going to address you njengomntwana kaNkulunkulu, not as an academic, ngoba mangikhuluma as an academic, I'll be speaking about trending careers, I'll be speaking about careers that are in demand and so forth according to the internet. But when we come back to the purpose of God ngomuntu, wonke umuntu unendawo, unengadi ekuthiwa wena you have been designed ukuthi usebenze la, and that is only where you will be able to dominate and rule and be fruitful and increase. Yila uNkulunkulu athi mayekudala wathi ngibizele kona. Ube umthungi othi mawuthungela abantwana bakaNkulunkulu, noma ke kuthiwa ubengenalo ivesi, athi mayegqoke nje leyo ngubo ethungwe uwena, kube khona something impacted empilweni yakhe, because you are not just umthungi, but you are an anointed one. Alibonge igama lakho, because uhleli la, uyabona la i-will kaNkulunkulu ikhona, there is always a grace, there is always a provision. Mina ngedwa angibelieveli ekutheni because of scarcity semsebenzi ukuthi kunomsebenzi othize ongekuwe. When God has designed you ukuthi ube khona, ngisho ungawufundela bangaqashwa bonke, kuyongena wena wedwa, because uqondene ngqo. Indaba enkulu uqondana nentando kaNkulunkulu ngempilo yakho. Alibonge igama lenkosi. So ke ngishilo ukuthi ke most of the time uma umuntu etholwa umntwana, especially a son, usuke enenhloso ethize. Kanjalo ke noMoya oNgcwele uma esilethile endlini yakhe, kusuke kuukuthi unenhloso ngempilo yethu. In fact, noma ngabe kuthiwa ukakafiki nje endlini yenkosi, usahamba nje, uwanderisha la eminyango, uzama ukuhlanganisa lokho nalokho, kodwa ikhona i-original plan ngempilo yakho. Amen. If you read Genesis chapter 1 verse 26, sengizongena ke manje kwi theory yonke le ngithatha nami ngiyayisebenzisa i-internet, sengizongena kuyona ke, ngikhuluma isiNgisi ke, ngiqede. Amen. So ke if you read Genesis chapter 1 verse 26 to 28, it speaks about rulership, fruitfulness and increase. Zonke lezo zinto sikwazi ukuexcela uma sikwi right career path. Ngokwesilungu kuthiwa the first step ukuze ukwazi ukwenza to have a right knowledge about self, kumele wenze into ekuthiwa i-SWOT analysis, where you identify your strengths. Oh, amen. Siyayazi SWOT analysis? Okay. So you know your strengths, you know your weaknesses, you identify opportunities, and then the last one is and threats. Okay. Kodwa ke mina ngifuna ukuthi sikhulume ngama strengths and weaknesses, because I want to relate them to i-purpose kaNkulunkulu ngomuntu. Right. Uyambona umntwana ekhula ukuthi ebantwaneni bami bonke, lo ibhola ulikhahlela ngendlela ehlukile. It's different. Whenever he plays soccer, there is something that stands out. Leyo nto leyo is not only a strength kumntwana, but it is a God-given talent. Athi umzali, "Hey, ngeke ngibe nengane mina ezodlala isoccer. Ngeke ngibe nje nengane, ngeke ngibe nomfana ozodlala isoccer." But God wanted to influence the soccer industry with a righteous man ezobe discipled la. uNkulunkulu can see whatever is happening kuleya industry. Ufuna ukuletha usizo mase ethi la endlini yakhe akuzalwe a son, ayinikeze, ayiphathise italente lokuthi ibe soccer player, so that this child that is being prayed for every day that is being discipled will one day go and be a soccer player and influence that mountain. Mese ngithi mina ngeke nje ngibe nengane ezoba soccer player. Leso strength sinikezwe uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akenzi lutho ngoba engafuni ukucorrecta lutho noma efuna uku-establish a certain thing. UNkulunkulu akasiyona indoda emane ilala ivuke nje mese ithi ngiyenza. Is very strategic. Amen. So ke when you identify the talent, umntwana ekhula, I have a daughter loke azalwa wenza ama gymnastics. Ngangazi ukuthi khona ekuthiwa ama gymnastics, but I have seen uma umfica ku TV ubuka ama gymnastics, uma edlala udlala in a different way, until I had to notice and pause ukuthi this child, one day sizogibela iplane siyoyibukela lengane yenza ama gym. I am not going to discourage my child. It doesn't matter how much I want her to be a doctor or whatsoever that I could not be, but I will not discourage the talent, because uNkulunkulu uyazi ukuthi through this righteous daughter ezalwe abazalwane yini afuna ukuyenza in the sphere sama gymnastics. Amen. So ke as abazali we need to identify those things, support abantwana. Akabona umntwana ukuthi ngine buy in yomzali. Mawukuthi uyacula, akabona ukuthi my mother or my father or whoever is my guardian is just next to me and supporting, ngoba uma umyekelela agcine sezenzela, kungenzeka ukuthi agcine seba influenced by ama choices abawenza. Kanti if you were just next to her or next to him, ayihambe le ndlela aze aphumelelise lokho uNkulunkulu abekufisa ngempilo yakhe. Amen. Okay, bese ngikushilo ke lokho kokuthi most of the time i-frustration in career and profession, it comes because of a misalignment. So we start from an early age ukuthi sibone ukuthi iliphi talente uNkulunkulu amnikeze lona umntwana, and also because we are there all the way, siyamsiza futhi ukuthi akhethe ama subjects are right. I would like to ukuthi nje ngishare kancane because I wanted to make umndeni wami proud. Ngaya esikoleni ngakhetha i-com science, which means I was doing accounting, I was doing physics, I was doing life sciences, I was doing mathematics. Ngihlanganise konke. I wanted to make them proud. Ngempela futhi naka matric ngabenza proud, ngaphuma number 1. I got 39 points, kwakuhle kwanjeya. But let me tell you, now that I'm an adult, I'm not using any of those subjects. I'm not, bazalwane. Angisebenzisi physics, angisebenzisi lutho. I don't blame anyone. I had to learn so that I would teach others ukuthi ngempela ngempela kubaluleke kangakanani ukuthi be aligned with the plan of God so that you don't have iminyaka oyibiza ngokuthi ama wasted years. Ofisa ngazi ukuthi you can go back and redo things, whereas isikhathi sesidlulile. So sibasiza abantwana ngoba usumbonile ukuthi umntwana wakho unetalente, umntwana wakho can be a good singer, can be a good actress, a good actor. Supporteke. Akathi noma ethi, "Hey ma, bonke abangani bami baya ka physics," uthi, "Kodwa wena mntanami, uNkulunkulu kuphe lokhu." Akaye ka drama noma ngabe kuthiwa ucabanga ukuthi ka drama imisebenzi ayikho. If eqondene neplan kaNkulunkulu ngempilo yakhe, uyoba khona owakhe yedwa umsebenzi. Alibonge igama lenkosi. Mase bewachoosile ama careers early, sibasize ukuthi ba apply and also to work hard from the beginning. Ngike ngafundisa abantwana baka matric bane belief yokuthi bazo cross night ngo 104 mase bethola A. Cause ngike ngabafundisa, ayikho into enjalo. You start from day one. When schools open, that is where you start. Uma bafuna ngempela labo A, uzobathola from day one. Because i-reality ithi esikoleni ka-matric kahle kahle there are only two terms ekufundwa kuwona, u-term 1 no-term 2. Term 3 revision, term 4 kuthiwa sign out, uhambe uyohlala ekhaya, usuyobuya ngoba usuzobhala. U-term 4 kahle kahle awukho, kuba yilabo thisha nje abashisekelayo abathi wozani nizokwenza ama-extra classes. So if you think you're gonna begin in term 4, just know ukuthi usufeyilile already. Ngikhuluma nabafundi-ke ke baka-matric. Now akhona-ke ama-careers engizokhuluma ngawo, ama-careers and skills. Ngizowalista ukuze ngingamoshi isikhathi sami esesihambile vele. Kuthiwa-ke ama-careers that are still thriving and will continue to thrive are the careers that are Fourth Industrial Revolution aligned, 4IR aligned. Bengishilo ngathi ngisazosikhuluma isiNgisi, amen. So 4IR is akusiyona nje into etheni, it is the current and rapid transformation that is taking place in the manufacturing and the society. So sikhuluma nje ngokuguquguquka kwe-technology and the speed at which things are going uma sikhuluma nge-Fourth Industrial Revolution. Ngicela ukuyibeka nje kanjalo. Those things are driven by lento esibiza ngokuthi u-AI, Internet of Things kanye ne-cloud computing. So imaphi ama-careers are aligned with lokuguquguquka kwe-technology oku-influence almost everything, ukuphila kwethu, indlela esibhenka ngayo, indlela esitransportwa ngayo, indlela esisocialize ngayo? Manje sesikwazi ukubamba imihlangano singabonani, sikwazi ukuthi sithi sizokwenza i-WhatsApp call, sizokwenza i-Teams meeting, sizokwenza i-Zoom meeting. Zonke lezo zinto, they are influenced by lokuguquguquka kwe-technology. So kuthiwa-ke masikhetha ama-careers, kubalulekile also ukuthi sihambe siyoqalaza ukuthi akukho yini esifitha kubona kulama careers alandelayo are Fourth Industrial Revolution, and which is the first one. Kuthiwa nje anything that has to do with data science, data analyst, business intelligence analyst, software and IT developers, cyber security and network engineers, hackers, information security specialist, robotics and automation, where you are looking at automation engineers, control system engineers, and so forth. Also, there is Internet of Things, where you look at IoT developers and engineers, digital and creative tech, where we are looking at digital marketers and content creators. Siyazi ukuthi, ngiyazi ukuthi abazalwane bala banawo Instagram, banawo TikTok. Ngiyanibona phela, ngiyanifollow. So I know you have. So those people that create content, ukubona ukuthi i-content yabo is not just an ordinary content. Those are content creators. They get paid to promote those companies, to do whatever ekwenza ukuthi ubone ukuthi out of all the companies that are there, this one is worth for me to buy kuyona. Amen. So also those things are trending. Umntwana wakho nje emuhle laphayana kuma social media, kuma smartphone, with I guidance, I say and I insist ukuthi with I guidance you can allow ukuthi athi take, but with a lot of guidance, because there is so much happening laphaya kwi media. So siyadinga ukuthi siba support noma uzwe ukuthi hey, bengifisa ngabe umntwana wami uyi scientist, kodwa mu support, ube seduze so that uzobona mase kukhona ama red lights and caution your child ukuthi don't go this route. Amen. Ama game developers as well. There is engineering and advanced manufacturing as well. So ke those are the things abantwana abangakhetha kuzo that are Fourth Industrial Revolution aligned. Bese kuba khona ama skills. Skills will always thrive. Skills will always thrive. I say why skills will always thrive, it is because with a skill, you go and study a skill and acquire a skill or a qualification leyo masuqedile and you start applying. U-apply, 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 bagwaze, benzeni, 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 bakushiye ngaphandle. But when you cannot be employed, you can then begin to employ yourself. That is a nice thing about skill. Iskill ngeke ukwazi ukuhlala ungadlile uneskill. Alibonga igama leNkosi. Ngeke nje uhlale ulambe udatshukelwe when you have a skill. So skills are also important. There is no such thing as ukuthi uma ungaphasanga kahle ka matric, it is the end of the world. Emangaka ama TVET colleges. I did not go to the TVET college. I went to the university. I'm still at university, but I advocate for ama TVET colleges. Makuthiwa kukhona into engingayimela, iwona ama TVET colleges, because I know ukuthi umntwana ephuma laphaya ene skill, noma ngangamqasha, kodwa one day bazomrecognize ka CIPC bathi uwu director wenkampani yakhe, applying iskill as acquireship. Amen. Skills that you can look at, ama trade skills kanye nama artisan, where we're looking at electricians, plumbers, welders, fitters, ball makers, sewing and clothing, landscaping, abantu nje abashaya igceke lakho balishayela ibe yinto ongakaze uyicabange, kube ngathi uhlala eBallito, kanti nje it is just a man who acquired the skill of landscaping. Amen. That pays a lot, but we do not know. Amen. Digital and online skills, la sibuka khona ama-graphic designers. Every day sidinga i-poster, kuzoba ne-youth Sunday kanti ngeze sidinga i-poster, kunani kunani sidinga i-poster. We need ama-graphic designers, professional ones who will be able to say, "I have the qualification," ahambe ayo designer wonke ama-graphics akwi what is trending now, akwi-Nimba, akwi whatever that is trending right now. Amen. Ama-video editors as well, social media management kanye no-mechanic. Amen. Now I want to conclude, isikhathi sami sesiphelile. Kukhona ivesi eliku Hebrews chapter 4 uverse 9 to 11, likhuluma ngokuthi when a person has entered the rest of God, that person is now exempted okanye usephumile ekushikashikeni kwakhe. Amen. So when the Holy Spirit interpreted these words, he said to me, kuyini ukuphumula kaNkulunkulu? It is God's ultimate purpose for your life. Yabona la othi ufike khona uze ukuthi noma ngisebenzile kodwa ngikhathele. Uyayibona leyo nto leyo ekushiya ukwi place of rest. Okay, let me make a practical example. UNkulunkulu usivuselile abantu. There are people who are preaching there in every poster, but you still meet them and then they greet you with a smile. You ask them ukuthi baphumula nini? They have arrived at the place of rest, because mawusufikile kwi-ultimate purpose kaNkulunkulu ngempilo yakho, ungena kwi-rest. Then iBhayibheli lithi uyaphuma ekushikashikeni kwakho, then bese u-enjoya i-Sabbath place with God. Alibonge igama leNkosi. I-career kufanele ibe njalo. Whatever that you do in life ezokwenzela impumelelo, fanele ikunikeze i-peace. When you are a doctor, uthi mawusign out ntambama, uvala i-office, abantu bayitshela ukuthi ukhathele, but you are at rest because you did not just choose a career, but you chose God's purpose for your own life. When you are a teacher, bekubona abantu usebenza nangama Saturdays, uphuma u6, kuthi uphumula nini lo? Usephumuleni vele. Noma ngangena u8 aphuma u6, ungena u8 aphuma u6, ekuphumuleni, ngoba usentandweni kaNkulunkulu ngempilo yakhe. lenkosi. Bagoduke bonke onesi, bakushiye wedwa, uthi, "I will continue because abantu balesi sibhedlela, they need my attention." Kuthiwa akanabantwana yini? I do have kids, but I have arrived at the place of rest for my life, which is the purpose.